Ingane zakwethu ngiyethemba ukuthi niyaphila kuzo zonke iy'ndawo la kuzofinywa khona le video igama lami ngumsizi aka Nkosi yo-Art. Mina uma uqala ungena kule channel qinisekisa ukuthi ugcinize ukusubscribe uzokwazi uthola zonke izinto engiy'phostayo kuyona-ke le channel. Udaba-ke olusematheni ey'nkundleni zokuxhumana udaba-ke lo wesifazane ongumculi kamaskandi ogama lakhe noma-ke ozibiza ngoMasingela kamaskandi ophoste ey'nkundleni zokuxhumana waveza ukuthi-ke umakoti wakubo usevele-ke wamenza nje isithombe-ke asipostile siveza-ke noma-ke siveza la egcwele khona igazi-ke ebusweni. Abantu abaningi bayakhuluma-ke ngalolu daba. Uveze ukuthi noma-ke ubhale kanje wathi-ke sekulungile umakoti wasekhaya usevele wangenza nje noma-ke ngimbuze nje ukuthi why-ke afihle ukudla kodwa-ke akusenani selokhu kwafa-ke umama akaze-ke ngikuthola ukuphumula. Wayesephosta-ke lesithombe-ke esingeze ukwazi ukuthi ngenxa yokuba sensitive kakhulu kodwa-ke kwikhava siyavela-ke. Ngicabanga ukuthi abantu abaningi basibonile. Ngifisa ukuthi ngizwe uvo lwakho nombono wakho ukuthi wena ucabangani-ke ngalolu daba lalo-ke owesifazane. Ngifisa ukuthi ngizwe uvo lwakho ngoba sengibonile abantu abaningi bayakhuluma ngalolu daba ey'nkundleni zokuxhumana. Hlangana lapha kwi-comment section.